ithemba lethu sengiyami themba lo hello. Softly, please. Go. Jesus. Isonosa. Esabantu bonke. Cela simeni sonke ngenyawo zethu bazalwane samukele iwundlu elingaphakathi kwethu elahlatshelwa mina nawe. Sivule sonke imnyomo yethu softly. Sengiyamethemba uwanikela ayede Nkosi uJesu Kristu Golgotha isono sami bayade mkhululi wethu ezabantu bonke funa sibheke bazalwane esesiphambanweni esamukela evula isandla zakhe esinamanxeba siyamethemba yena yamethemba yena yamethemba empilo yami owanikela Golgotha isono sami oh my God esabantu bonke thanele sethe lokho nana nila lokho mama lenene naya nina oh baba siyabonga Nkosi esiphambanweni oh yes Jesus oh yes my God uNkulunkulu yabo Nkosi ya la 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 mamanda tino
Hoy, ay, alida sala le no ma. Oh, mololele. Oh, Nikela no bosai. Oh, waya te kulukulu ay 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 ay. Ninanan, umamane, lokomananea. Oh, Jesus Christ. Utuma Fanelwe Nkosi. Hey. Hey, my God. Oh, to me saga, Gulugu, Mama saga. Shona pimtala wethu masingajikelwa kuwe. Oh. My God. My God. Yeah. Oh, yeah. Ingwani Nkosi. Ungwani uThesi. Oh. Yeah. Yeah, demoya kaNkulunkulu. Siyabulela Thixo. Gogha lezulu. Siyabulela Mongameli wethu wesu. Shaka. Oh my God. Oh yeah. Glory, praise, and adoration be unto your name. Pagame. Oh, Jesus. Pagama Nkosi. Yamasu. Nakogongo Galileyo. Pagama. Ayagwethina Nkulunkulu. Bese phakama wena.
All the praise belong unto your name, O Lord. Glorious Master, great in battle, the one who is, who was, and is to come. Before the Ancient of Days, you were God and God alone. Supremacy knows you. The supernatural knows you. All the universes obey you. You are holy. You are holy. Glorious God. Dwele somandla. Kwasho Johana athi hayi kithi inkosi ayingehleli thina uthi uma lungehleli thina kepha lehleli igama lakho udume egameni lakho udume egameni lakho. Oh my God. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus.
Ngizocela sonke bazalwane sime ngeenyawo zethu. Sisame kanjalo bangcwele. Ngizocela oseceleni kwakho umbambe ngesandla. Sibambane ngezandla. Oseceleni singabi ngathunga. Not kanjena bafundisi. Ngizocela ubaba Mashihu sizophakamisa izandla zethu phezulu bazalwane. Ngaphambi kokuba sofunda izwi bese ubaba Mashihu ayasikhulekela egameni lika Jesu. Ayikho engenzeke with you, Lord. I bring it singing. Whom I call, and then singing, Mama. Nothing is impossible, Lord. Join hands together. Spirit of the living God, we speak life, Lord. Ekamende linamandla umu ayikho engenzeke kuye baba wethu ingwele ushilo baba wethu ingwele kusara eseneminyaka wathi baba wethu ingwele. Is there anything too hard for the Lord? Baba wethu ingwele egameni lika Jesu sizomemezela ukuthi ayikho into engenzeki kuwe, ayikho into engadaleki ibe khona. Okukhulunywa izwi lakho kuyadaleka baba, kuyenzeka namanje baba wethu ingwele. As we join hands together, Lord, we stand and agree, Lord. We stand in agreement, Lord. There is power that is moving, Lord. There is power that is moving in our midst, Lord. Power, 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 power. Amandla baba gijima kule nhlalo. Amandla gijima kule ndawo baba. Amandla mfusu Jesu. Amandla mfusu Lazaro. Amandla tena mathuneni emakatara baba wethu ingwele. There is power in the name of Jesus that will raise baba wethu ingwele. The sick baba wethu ingwele. We pray for healing. We pray for deliverance. We pray for your power to move, Lord. We believe, Heavenly Father, divided we shall fall, together we shall stand, Lord. We stand together as a nation. We stand together as a church, Lord. We decree, we declare, Baba wethu ingwele, okungenzeki ebantwini kuwe kuyenzeka. Okungadaleki Baba, okuhlula abantu kuwe kuyadaleka Baba. Sidala amandla okuphila, amandla okunqoba Baba. Siyawadala kuleya mpilo Baba. Nakuleya mpilo Baba. Kuyenzeka Baba ngegama lika Jesu. We squeeze love, Lord. We squeeze power in those hands, Lord. We squeeze freedom in those hands, Lord. We squeeze peace in those hands, Lord.
in the name of Jesus. Heavenly Father, let it be so in Jesus' mighty name. Put your hands together and give him the glory. He's worthy to be praised. Singahlala phansi bazalwane. Oh yes, my God. Siyabingelela kubazalwane bonke egameni lika Jesu Kristo namandla. Igama ngusiphamandla kwangubani ngiyayithanda kakhulu inkosi. Nami ngelinye ilanga yangenzela umusa. Kwakuyi Good Friday bazalwane egameni lika Jesu ngesikhathi ngiqala ngisindiswa. Amen. Hallelujah bazalwane. Bazalwane hallelujah. Ngizocela nje ukuthi sisebenzisane la ngoba ngifuna ukuthi ngisheshe ngisuke la bazalwane egameni lika Jesu. So mozothula kuba ngazathi angikhulumi nawe fanele ukuthi ngikhuluma ngedwa. So mengizothi hallelujah ubese uyathula ngiyalimala. Hallelujah. Siyabonga abazalwane sizohambisana. Ngibingelele ngokukhethekile ubaba uMashihu. Ngicela abazalwane simzame ngezandla egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga kakhulu umfundisi singabantu abasha on behalf of abantu abasha base Alpha and Omega. Siyalibonga ithubo siphelwa na baba ukuba ukwazi ukuthi usibone ukuthi sesihamba kangakanani enkosini, sekushoda kangakanani enkosini. Ungasishayi kakhulu umfundisi kodwa usishaye kakhulu. Amen. Ngoba siyafunda endleleni. Amen. Sicela ukuthi usivuthuze kodwa uphinde ubuyele nganeno. Uphinde usivuthuze kakhulu ngoba siyafunda endleleni. Amen. Kodwa uswazi lona ungaliyeki umfundisi ulithombele nasemanzini. Ya, usithintithe. Amen bazalwane. Siyabonga nakubaba Chawuke egameni lika Jesu. Ngicela simshayeleni izandla. Sishayele ubaba Tulame izandla egameni lika Jesu. Bomama bingelelekane egameni lika Jesu. Nani nizishayele izandla bazalwane. Nathi ke bantu abasha ngicela sibange nomsindo sishaye izandla kakhulu. Sikikize simemeze. Kube ngini mina ngabe ngima ngenyawo. Hallelujah! Ingwani inkosi yasezulwini. Alikho ningizulu. Sibingelele noThapelo lapha nomfoka Mashihu ngicela simshayelele izandla. Awuzishayele izandla nawe baba ngegama lika Jesu. Hallelujah. Amen bazalwane. Nabahlabeleli labazalwane ngicela sibashayeleni izandla bonke. Kunento ehlanganayo so sizoyiqondisa. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu mama ngingabe ngiyakukhohlwa ngicela ukuthi nawe bakushayele izandla egameni lika Jesu. Ngifuna ukuthi unikezwa yimi mawami iright ukuthi usithethise. Ya. Ukuthi umuntu ihlala kanjani kuye sekuyeyakhe. Ngoba sesintekenteke kakhulu sithanda ukuthi sibe soft. Mfundisi niya spoiler. Mfundisi you are spoiling us. Siyakuthanda kodwa mfundisi ngicela ukuthi usithethise. Uma kuthi umuntu umile la ebed uthatha imic. Mina ngimile nje ngakhuliswa indumise njalo ukuthi umuntu mebheda umfundisi uthatha imic uyibeka phansi akususa athi hlala phansi bese uyalimana. Hayi le yenu ukhanyi thina sashaywa 99 bathi suka ihlale esihlathini impama. Ngiyaxolisa
bekususi kodwa laba angeke ngisabuya mina angisabuyi mina bakhona abantu angeke ukhule thethiswa bomama ningathuli thethani sithethiseni bathawuke thethani liqoqeke ibandla lika Jehova ebantwini abasha ngoba sebezibona engathi bakhulu kunabafundisi abaphathi babo bayakwata okwata yakakwate kodwa kusenkonzweni la sikhonza uJehova weorder okhuzwa yakakhuzeke ongakhuzeka kahambe no izwi lithi expel the immoral brother from among you so we have full right mongabe awukhona ukulandelela ama statutes webandla ukuthi phuma injalo bazalwane angithi kukhona ubaba so endlini kababa awenze umayithanda naye lo baba khona ucontrol ubaba ngithi amen so mekhuluma kakhulumiso komuntu ukhulumiso kababa ezulwini so manje mekukhuza akakhuzi njengomuntu osenyameni ukukhuza njengomuntu okamoya obekiwe ukuthi akakhuzi athi usetlasini elirong akuna catch fire la ngikwazi mina ukuketchisa bazalwane ayibuyi inhlonipho kubazalwane ameni niyabheketha nina uma mekutshela ukuthi nawe yenza sizolifundiswa songena nje moyeni mafishane nje ukhona ngifuna ukumqondisa igwegwe la ngoba ucabanga ukuthi uma wakhe nobabakhe ungangaye asikangene emoyeni bazalwane mina ngikhuluma ngenhlonipho ukuthi mfundisi ungikhuza namhlanje ungikhuba namhla kodwa kusasa ngiyabusabona mfundisi asinayo thina leyo nkonzo niyalimala bazalwane olimalayo right ihlala khona praise the Lord bazalwane bomama nani bobabdulami you have full right usithethisa ngoba abanye bethu asinabo babe emakhaya ngoba abanye bethu asinabo mama emakhaya so nakuzoba lawless la ngihlala khona la kungabi lawless Ntombazane yami akugqokwa kanje hayi mina ngeke ngisabuya kumele ngigqoke ini waya ngangithenye akugqokwa kanje sizongena emoyeni ayithi ngifuna umoya nini ngithi ngifuna umoya siqala la enhlonipheni yahlonishwa umuntu omdala noma engasebenzi yahlonishwa noma isikhathalala ecela u2 yahlonishwa umuntu omdala yahlonishwa umuntu omdala noma engasebenzi nishintshisana ngempahla yena naye kodwa yahlonishwa hlonishwa uSimakade ngomsali omnikeze yena akunikeze yena ni right bazalwane no ngiyahleka ngaphandle kodwa mase sekufika endabeni zikaNkulunkulu angithandi kuba buhlungu ngazathi utshelwa mina mengabe umuntu omncane kunawe mawamazokutshela kubhekchet sifamandla anthi hayi nawe yenza Sunday siyakhonza ke khosala ekhaya ikwamla hayi mama nawe nale nkonzo yakho thina siyabuya khulumani bazalwana ngithi ninenkinga
mhlambe mele siliyeke indaba yevesi. Sikhulume ngama morals and values and responsibilities when it comes to elders. Angibhalanga lento la. Ikhona yethu kamoya. Khona yethu kamoya. Khona yethu kamoya. Khona. Khona. Oh. Yazi bazali mengabe anisikhuzi izofela ezandleni zethu. Yabona Thapelo mina nawe sinjengoba sayithola isavuthiwe induku. Ya. Shawu thethiswe. Ingakho sinje. Yazi nokubuya ekhaya elisolid kuyamsiza umuntu omusha enkonzweni. Aphandle nje kumthandazo. Kuyamsiza umuntu ukuthi what does he or she values when it comes to morals and morally speaking. Akunzima ukuguqula inhliziyo yomuntu omusha ongalaleli nasendlini. Kuba sengazathi abafundisi mebeshumayela into abayishumayelayo abayizwa. Kanti inkinga isuka ekhaya. Ubabambe ngehluthu nangentshebe nangeketi namaphinifa. Kuzwiwa yena. Bese uzenkonzweni mawuzenkonzweni uhamba uthi sowusindisiwe mawufika ekhaya uyathandaza bayambuka nalonkulunkulu wakho ukuthi yo lo nkulunkulu odelelayo. Sitting amen bazalwane. So from today ngibeki assignment go mama no baba ukuba sikadeni bakwethu. Sithethiseni bazalwane. Okhubekayo akakhubeke kusho ukuthini ekhaya kunjalo. Kunjani? So ngene emoyeni mamncuba ngithi khona umoya ugcwele ngize nawo 5 amabhakede wonke. Kodwa niyadelela abantu abasha. Khulumani bazalwane man. Awuthathe la yongikhela amanzi. Kuthi le part le ayisonto ibhekele le ibhekele ahambe. La ikhaya bazalwane ngifuna ukuthi nje ngidlulise le ndaba ngoba sinenkinga emakhaya. Umzalwane ufika la akhala ucabanga ukuthi umoya oyingcwele kanti ingane imbambe ngentshebe. Thursday uyazi ukuthi clean away. Go to sivukela ngo11:30. Bese ngo12 uyahamba uyaphi? Uye enkonzweni yabantu abasha. Kukhona ba usiphamandla. Kuba ngazathi ubani na? Obatshela ukuthini? Moya sowuthola bazalwane khona umoya. Kuyaqinwa abantu abasha emakhaya. Yathi mama angeke sikline la singakline emakhaya. Indaba ilapho asikwazi ukuthi lento it's natural yabo ukuthi nasendlini ngenza lokho ekhaya ngenza lokho mengifika la kubalula ukuthi ngikwenze. Bese ngiyabuza ke mina ukuthi nizoshada kuphi? Nizoshadwa obani? Nizothandwa obani?
Nizolotshelwa obani? Mina ngeke mina. Ngoba uyadlula esigabeni somuntu omusha. Enema udlula esigabeni somuntu omusha kunezinto obanazo, the teachings that you get from the elders from church and how in your house nala esontweni uyoba usisi uyoba ubaba onjani. Ehlala nje akufundi nezwi lento, akuthandazi, akufasti, akuvuni namawindi ekseni, akuklini, akugesi nezitsha, akuwashi. Mama ngiwashele, mama ngayinele, ngiyabuya, kubuya ngo-8 lento kusese namanzi okugeza. Khulumani. Khulumani nifuna umoya. Ngoba nathi bazali bami sinqunyiwe izandla ngoba sisaba ukuthi sizobalimaza behambe bengasabuyi. Umuntu abone i-advantage ukuthi enze kakhulu. Stage 5 ngayo yonke into azafike ne-girlfriend. Nikhona senize niyamaza ngithi. Nanguphuseletho baba. Lawlessness. Fundisi, hayi mina ngiyacela please. Uyithathe. Siyabhimba, mina ngiyabatshela ule niyabhimba nina. Okho, uyakhubeka. There will be someone who will replace your position. Kunjalo ekhaya ezulwini. Mangaba ufuna ukwenza utho kukhona omunye ozofakwa in the rightful position. Lekumele ume kuyo wena. Akushode ezulwini. Lutho. I-roster yandile. Now, when usuku cabanga ukuthi siyacindezela mesithi 9:30 intercession, still even if you do not come, the Spirit of the Lord will honor those who came. Oyakusho. Nakuba nje sikhulume kanje senzela wena ifavor. Ukuthi phaphama awupheleli la. Must wake up, there's a house that you need to run. There's a household that you need to run. You're gonna be a mother someday. You'll have children like you who are lawless. Zichamba magedi lezinto, zichamba amafensi, zinekhiya zi-extra. Ngenxa yokuthi uhlulekile ukuthengisisa isikhathi usakhula. Hayi, uphuseletho uphuza kakhulu kanti nawe wawuphuza phambi kwakhe. Sizongena emoyeni bazalwane, thanini amen. Thanini amen. Kumnandi esontweni. Hallelujah. Yahlonishwa umuntu omdala kamu. Mina ngingangibona ngijoka. Yazi ngingangibona ngihleka ngishiye lo mhla kodwa umuntu omdala yahlonishwa. Ngiyakwazi ukujoka nomuntu omdala. Ngathi useklasini le wrong turn. Amen. Praise the Lord. So asilungiseni bazalwane. Asilungiseni. Yes, angeke uye ndawo nhlobo. Umsabambana noma wakho, umsabambana nobabakho, umsabambana no-auntie, angeke uye ndawo. Trust me. There is nowhere you are gonna go. Uyoba i-house body.
You will be a housewife khaya kini. You will be a husband, a house husband ekhaya kini. Angithi ngikhethwe yini naku nginikeza lokho eningikhethele kona. Angikhethanga bazalwane. Bathe yimi angithi. Mfuna una next time enicabanga ningicabangisisi. Lo 10:30 obuya ngawo. Ha. Uphethe ama Doritos. Mama bamba idla. No mama naye adla. Khulumani bazalwane niyangiphikisa. PJ lawlessness. Thina sazi ukuthi mengabe umuntu omusha useqala uphuma endle kwakufihlwa kodwa mina nami manje sesiyenza 99 nokudla bekungangeni wawukupha abafana lestradini futhi into yabo ngaleso sikhathi yayiphelele emshadweni ngoba kuyakutswa hayi asikho isikhathi sokuthi uzongithola ekhaya. Mina uma wami ngesikhathi esaphila wangixoxela ukuthi benobabakhe benobabami. Yize ngithi ubabakhe ngoba ngithi ubabakhe. Amen bazalwane. Sofunda manje bese ngihlala phansi. Ubaba nomama bahlangana kanjani? Bahlala emakhaya. So it's a distance. Ubaba wayesuka ngebhayisikili. Azodlula ngebhayisikili la hlala khona umama bese wabazi ukuthi isikhathi mekuyisikhathi esinje uzodlula ubaba kaBukhosi uzodlula ngebhayisikili alishova aye lapha empompini kunempompo epublic dala le eyenziwa kanje sengifuna ukuthi ngene ezweni enza kanje afike empompini around ngebhayisikili uma naye aphuma uma isister azihambise lapha egcekeni mese hamba ubaba khona ayishiya empompini bese mehamba ubaba uyahamba ekhaya bese umama uza ngazathi uye empompini uzokha amanzi uzokwenza njani bazalwane uzokha amanzi uzothatha lokhu akushiwe laphayana akusinto etheni letha nje ezokutshela ukuthi ngiyakuthanda sithanda sami ngisaye egoli ngisayosebenza order baze benze njani bangena emshadweni ungibona nje ngiphuma kuleyo product leyo ingakho nje ngikwazi ukulalela ningikhethile bazalwane ngishayeni please ayibonga inkosi so bangcwele asilungisele akusizi yazi fundisi oh baba siyabonga yebo kodwa udelela umama endlini uNkulunkulu muni lo ozokusiza umuphi hayi nina vele la ngina ningisizi nina bekungcono kusesekhona uba umuphi uThixo ozokusiza ngoba nokuthandaza uyahluleka ayibonga inkosi order. These people that are here, they are not just mothers of the church, they are mothers also nakithi ngiyakwazi ukukhala kwabathile la mina ngiyakwazi ukukhuluma nabathile ngapha mina. Let us use them bazalwane. Let us use them. Ungafela ukhona kodwa abantu abadala bakhona enkonzweni. I-depression ikhona mhawu ngenxa ukuthi you bottle things up ngiyeke
ngiyeke awutshela makhelwane wakho ukuthi siyafunda kusho umfundisi hayi mina usho umfundisi kusho umfundisi simbonge bazalwane egameni lika Jesu ngizothatha lesikhathi sami esisele sifunde ngezwi lethu la namhlanje ngiyalibonga kakhulu ithuba incwadi yethu esizofunda ngayo qala lapha ku Genesis chapter 3 size ngoJesu labazalwane singakhohlwa size ngoJesu labazalwane singakhohlwa Genesis chapter 3 ngicela nje ozongifundela bazalwane angifundele nami ngendlela engihlezi ngifunda ngayo liya basebenzela likholwayo lona liya yabasebenzela balikholwayo labasebenzela abasebenzela abalikholwayo abalikholwayo abasebenzela Jesus Christ abalikholwayo abalikholwayo indaba yethu bazalwane ngifuna siqale lapha ku Genesis mamncube ngicela ushumayele nami ngiyakucela please mawami cela nimnikezele imic share nami mawami funa sibheke bazalwane la kwaqala khona inkathazo size siyofika ngale ku New Testament la khona inkathazo ilungiswa khona ngoba ku Old Testament kugcwele nje inkathazo ku Old Testament kugcwele inbazalwane ezabekwa noma ezenzeka ngendlela yokuthi bafuna indlela yokuthi uJehova akakhonzwe ngendlela eright. Number one, it is because of ngesikhathi kusese kwi Old Testament sasendulo uJesu bengakafiki. So bekusetshenziswa izilwane espacini sika Jesu. So mekuhlatshwa imvu kwakuresemblishwa uJesu. So leyo system yayihamba ihluleke. Ingakho mawuzothi uyabheka uMose naye akangenanga endaweni ezweni lesethembiso. Ingoba ubenganayo uKristu phakathi. uKristu in the Old Testament wayengahlali phakathi emntwini, wayehlala emntweni. Bangizwa bazalwane. Hallelujah. Ingakho uMose first encounter yakhe noJehova beyingekho internal, it was external. Isihlahla sasivutha kodwa singenantuthu number 1. Number 2, asipheli. Kukhuluma esihlahleni hayi kuye phakathi kodwa kuphuma izwi esihlahleni esivuthayo esingaphuma intuthu esikhombisa ini ukuthi lokho okukhuluma la akusiko kwala emhlabeni. It's something that is eternal ngoba it does not emit intuthu. Bangizwa bazalwane. So bonke Abrahamu, Jacobe, Noah abahlulekanga ne but bahluleka
to uphold the standard of Christ ngoba wayengekho phakathi kwabo. Praise him bazalwane. Bangizwa bazalwane. Amen. So naku ke la iqala khona indaba. Ngiyacela ke mamncube ukuba ungisize ku Genesis chapter 3 verse 23. uJehova uNkulunkulu wamukisa ensimini yase-Edeni ukuba alime umhlabathi athathwe kuwo. Amen. Yilapha ke bazalwane siyasazi sonke. La ngalesikhathi uAdam noEva beqeda ukuthinta. Ngoba nokuthinta isihlahla ekuthiwe ungasithinti kuyicala. Base sebeqoshiwe mfundisi ngokuthinta nje. Ngoba the order says, do not even touch, no look at the tree ulifune. So bathinta, but benze njani? Bamukiswa. Okuyini? Ukuqoshwa. Bangizwa bazalwane. I'm just nje laying, ngifuna ukuthi nje ngiphuthume bese siyaqeda masini. Lithi benze njani? Babamukisa. Emva kokuba bangakwazi ukugcina the command kaNkulunkulu ukuthi ningadli kulesa sihlahla sokwazi okuhle nokubi. Amen. Amen. Funda mawami. Wamxosha uAdam wabeka ngasempumalanga. Mana nakho ke seqoshiwe uAdam. Kodwa uNkulunkulu ebubeleni bakhe akabaxoshanga nje engabaphathisanga lutho. Lithi iBhayibheli emva kokuba bone uNkulunkulu wabakhandela ingubo ngamaqebelengwane noma ngamacembe leaves ukuthi bamboze la benqunu khona. Ngoba uNkulunkulu akeke azakushiye noma wena sumshiye. Uyakwazi ukubuyisa noma wena somshiye. Lithini iBhayibheli wamxosha? Wamxosha uAdam wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni. Ini na? Amakherubi kanye nenkemba yelangabi ephenduphendukayo ilinde indlela emthini wokuphila. Amen. Lapha engadini yase-Eden bazana ngiyangenisa nje masishana. Lapha engadini yase-Eden kushiwe inkemba ephenduka ngomlilo. Nikhona bazalwane. Ngicela nithi amen bazalwane ngifuna ukuqeda. Kushiwe inkemba evutha malangabi iyaphenduka. Ilindi indlela eya ensimini. So uAdam waqoshwa kuphi? Ensimini yase-Edeni. Ngesizulu igama elithi ngadi liphuma in the garden of the liyisihunyushwa segama lesingisi elithi garden. Igama elithi ngadi. So ngokomthetho alikho igama elithi ngadi ngokwesintu. Kukhona ini? Insimu. Mbangizwa bazalwane. Ufuna ukucobelana nje ngolwazi nje olungatheni. So baqoshwa kuphi? Ensimini. Baqoshwa kuphi bazalwane? Mebeqoshwa ke ensimini umuntu ke khani ke qala impilo yakhe ye free will yokuzenzela ichoice. Emva kwaloko mebeqeda qoshwa in the presence of the Lord bayabulalana bayagwazana kuba khona idala zasezulwini ingelosi ziyehle emhlabeni zifuna ukulala nosisi zilala nabo kuphuma ama giant ama Nephilim mewephuma uJehova ku Genesis chapter 6 wathi umoya wami angeke ukhona ukuphila kulabantu. Amen. Ngoba baqoshiwe in the presence. Now, if uqoshiwe in the presence
presence of the Lord, not esontweni, but uma umoya kaNkulunkulu ungakwamkeli, kunezinto ozozenza eziyinkomba ukuthi wena uxoshakele wena. Xoshakele wena. Xoshakele wena. Xoshakele. Without being preached to, kodwa kunama behavioral patterns ozoqala uwadevelop ngoba uqoshiwe in the presence of the Lord. The presence of the Lord inendlela yokumphilisa umuntu. The presence of the Lord, it has a system. It has a behavior. So mangathi uyabuka nje ake sibheke ukuthi umoya ongcwele ubehave mangabe uyamazi. Mengabe umoya ongcwele uyamazi ukuthi ubehave kanjani. Bese ubuka mina. Uzibuka wena. Buka wena. Okay, angithi ngizibuka mina. Ngibona umoya ongcwele. Ingabe iyafana yini usiko mpilo the way the Holy Spirit moves, speaks to us? Is it the same as the way mina nawe sikhuluma? Ngicela ungincede Thapelo. Ngicela ungincede ngizosheshe ngiqede. Bafuna ukulala abazalwane. Amen. So nabekhishwa in the presence kukhona ibehavior abayitho sebelala nezidalo zasezulwini. Ingakho kwafika uzamqolo. Ngoba kwasese kukhona ububi obudlula ububi ukuthi the divine ihlangana ne physical uphuma umuntu. Wayibona ingakho uNkulunkulu washeshe wayibhidliza indaba yabo. Ngoba kukhona into wayefuna ukuyenza ngale ehlanganisa idivine ne physical. Praise the Lord. So uAdam oqala waba a living being. Eqeda kuphefumulela. Bese uAdam ogcina waba a life-giving spirit. Praise the Lord. Hallelujah. Ngicela sifunde mawami lapha ku 1 Corinthians chapter 15 verse 45. Siyafika abazalwane la siyakhona. Verse 45. Kwabase Korinte bokuqala 15 verse 45. Kanjalo futhi kulotshiwe ukuthi umuntu wokuqala uAdam. Bambake mawami. Umuntu wokuqala ubani? uAdam. Wayedalwe uNkulunkulu. Yebo bazalwane. Vumani thanini amen. Qhubeka nkosazana mina. Waba ngumphefumulo ophilayo. Waba yini? Umphefumulo ophilayo. He was not able to give life, but he was able to care, to capture and nurture life. Kukhona abazalwane abasele kude order kaAdam oqala. Ukuthi waba just a living being. Uyaphila uyavuka uyageza uyadla uyalala uyalima uyasebenza uyatshala uyavuka uyalala. Kodwa there is another nature that the heavens have broadcast to us. Cela uncede Thapelo please. There is another nature that is different from the nature of the first Adam. Lithi iBhayibheli waba umoya ophilayo. So ngendlela wena mzalwane wami obehave ngayo abanye bethu basele kuAdam oqala. Basele kuAdam oqala. Basele kuAdam oqala. Basele kuAdam oqala. Ukuthi benza noma ngayini efiswa umoya wabo. Funda ma. uAdam wogcina
waba ngumoya ophilisayo. Waba umoya onjani bazalwane? Ophilisayo. Waba umoya onjani? Ophilisayo. Ngoba lo oqala wayengakwazi ukuphilisa. Ngivumeleni bathandekayo ukuba ngikwazi ukumemezela ngale ndoda enguJesu ephilisayo. Akafikanga nje ewulizwi, wafika ephilisa. Akafikanga nje ekhahlela abantu ethempelini abathengisayo, wafika ephilisa. Akafikanga nje ngentando kaJehova phela, ufike ngokuthi uyaphilisa. Ngivumelani bazalwane, ngithi nangu uJesu ophilisayo. Ngambona bangwele, ngigula ngiphethwe iTB. Wase wangena wangiphilisa. Nangu uJesu ophilisayo okwazi ukucisha ama-medical records. Hallelujah. Oh kodwa bazalwane, niya ngobuso yini? Nangu uJesu okwazi ukucisha i-high blood. Shathathe. Muse kimi ngimbonile. Nangu uJesu ozokuyisa rehab unga-applyanga. Nangu uJesu obuyisa inkambi entombini. Nangu uJesu. Abayalala bazalwane mfundisi. I love you still. Ngoba vela ingangawe lengisho la. Dala weinsuku. Funda ma. 45. 45. Yeah. Kunjalo futhi kulotshiwe ukuthi Yeah. umuntu wokuqala uAdam waba umphefumulo ophilayo. Waba umphefumulo ophila. Akusisi bazalwane ukuthi siphelele nje endaweni yokuthi siyaphila. Akusisi nje ukuthi siphelele endaweni yokuthi siyavuka. Akusisi nje ukuthi siphelele endaweni yokuthi siyadla. Akusisi nje ukuthi siphelele endaweni yokuthi siyaphumelela. Kunendawo bazalwane ekumele singene kuyo, of the last item. Hallelujah. Praise the Lord bazalwane. So uJesu ke wafika ke emhlabeni kwaphuma izwi. Laphuma izwi laphenduka inyama. In between ukuthi liphenduka inyama kunentombazana. Engakafiki na ku-18. Ngizame thapelo ungalaleli kuphela mfethu. Kwathi kufika ingelosi ayizange sam-addressa njengentombi. Ayizange sam-addressa njengomuntu omusha. Ayizange sam-addressa njengomuntu onganangqondo. Ayizange sam-addressa njengomuntu oku-adolescent stage. Ngoba thina ngamehlo enyama sibona intombazane eku-Sunday school, sibona intombazane engcolile, kodwa izulu
Virgin Mary, uMary ubemncane kodwa ubengabehave sokomuntu omncane. Lithi ichurch history ithi apocrypha efundwayo ukuthi uMary wayeyintombazane encane ethi njalo moyifuna awuyitholi eindaweni zobumnandi kodwa uyithola eTempelini. Usuyabona ukuthi into iyathelelana ngoba noJesu babemfuna lahlekile kodwa bamtholanga endaweni zobumnandi bamthola eTempelini. Izulu alizange limaddress njengentombazane efunda eSunday school ena 12. Izulu labona icapacity ezokwazi ukcaptureisha lento ezoshintsha ama destiny wama generation and generations to come. Ngoba ngiya understanda ukuba maybe mhlambe wathatha umuntu ona 19 ubezogolosa. I know mina ngisenendawo ekumele ngiyoyiphila. Yafika ingelosi. Mayifika ingelosi ithi wena. Oh, Thapelo. Yafika ingelosi thunyiwe iphethe umbiko izovakashela intombazane encane. Yathi wena yathi wena ayukuthi omama abadala bebengekho kodwa izulu lakhetha umuntu omncane lathi wena. Ogogo ababengakaze babe nengane bebekhona kodwa iBhayibheli alikhulumi nabo. Umoya kaJesu awukhulumi nabo, ukhuluma nentombi encane uthi wena waba busy kangaka nento zami. Ngoba ngeke ube business into zikaJehova izulu lingafiki. Praise the Lord bazalwa. Yes, why uvakashelwa ileyo ndoda spiritual husband ukuthi awukho busy nezinto zikaJehova. Husband yakhuluma. Yes, why when uvakashelwa iNachme long man ifika izokhama ukuthi mayulele lapha ayibona indoda yamadoda ibona intombi yamanye amadoda. Ngoba ikhaya elinobaba aliteleleki, umzimba ohlonishwa ubaba awuteleleki. Hallelujah. Hey, my God. Hallelujah. Yathi ingelosi yewena wesifazane ishe emntwaneni kuthi yewena wesifazane ofumene umusa, ofumene ini bazalwa? Yamxoxela indaba ingelosi, yathi ingelosi wena wesifazane ofumene umusa uzozala indodana.
ogama lakhe lizoba nguJesu. Yena uyokuba impendulo kuzo zonke izizwe, generations to generations. Oh my God. Ooh. Oh. Ooh. Oh my God. Waba yiyo intombi yowesifazane. Ah, my God. Do we have the capacity to welcome and to absorb izinto zasezulwini si abantu abasha? Do we have the leverage to be able ukuthi sigrasp izinto zikamoya? Do we have the territory, the necessary skills ukuthi sikwazi ukubamba ukuconceive izinto zikaNkulunkulu siyabantu abasha? Praise imbazalwane. Wathi ngizoba nayo kanjani indodana ngingena ngingaka ngizokwenza kanjani lokho ngingaka ngoba kunendlela yokwenza lokho. Kuso lesikhathi bengasafuneki umuntu ozokwenza ngendlela leya. Yathi ngilosi ungawari ungasabi ndodakazi. Sesilungisile indaba yami nawe. Sesilungisile indaba yokuthi lo muntu wena uzoba kuwe kanjani. Uzolinda umoya oyingcwele uzokusibekela. Mawuqeda ukukusibekela uzokudirector. Mawuqeda ukukudirector uzokufundisa. Mawuqeda ukukufundisa uzokutshela ukuthi udlani. Nkosi siza thina. Awutshela makhelwane wakho ukuthi nali iwundlu lifika entombini. Mthinta umnyakazise wathi nali iwundlu lifika entombini. Ngiyakubona ngathulele mtshele ukuthi nali iwundlu lifika entombini. Nali iwundlu lifika emntwini omusha. Lawa ma-addictions angeke aphele nje, angeke aphele. Ungaya e-rehab uzobuya kodwa nali iwundlu. Ngoba ilona khambi hele lapha phako okubi ngoba ilona khambi
God. Oh, uyafika esibelethweni esingakathintwa. Yafika esibelethweni esingakasebenziswa. Lafika iwundlu empilweni yomuntu omusha ongakasebenzi. Obayilo Lona khambi Lona yathi kuzobanjani na Nkosi? Ngoba nalo enginaye ungilahlile. Ngizoba naye kanjani lo Jesu okhuluma ngaye? Ngoba lo obekhona obethu uzong-engage useyadwangusa. Ilona khambi lapha now uhambo lika Jesu bazalwane akusilona uhambo lalulude. Hey lalulufushane lolu hambo mengithi ngiyalibheka kuthiwa bekuyinto engango 0.2 something kilometers. Akusina distance efikeza eveza ukhono. Ngokok-estimator yayiseduze. Kodwa kuthiwa lamthatha 12 hours yonke ukuthi afike la ayakhona. Ngoba uhambo lenkosi akusilona uhambo lwe distance. Obayilo ilona khambi ilapha obayilo Funda mawami sehambile. Luke chapter 1 verse 38. Bese ngihlala phansi. Singahlala phansi bazalwane. Okubi obayilo. Luke chapter 1 verse 38. Luke chapter 1 verse 38. Obayilo Lona khambi Lona khambi Obayilo Lona khambi lapha nangu Maria udidekile uthi lento izokwenzeka kanjani. Na uyazibuza ukuthi lo msebenzi ngizowuthola kanjani. Na uyazibuza ukuthi mengiqeda isikolo ngizofundiswa ubani. Ya understand wezulini ukuthi awunamzali vele. Yes, your father is unpresent. Awunabo vele abazali yebo. Oh my God. Unama suicidal thoughts esumuntu omusha. Uyazibuza ukuthi lama suicidal thoughts azophela kanjani.
Sometimes usanokuba nama edges okuba usike. Sometimes unokufuna ukuthenga iAlpirini. Namhlanje size kuwe. Una depression, una PTSD. Ngoba wena abazali bakho babulawa phambi kwakho. Uyabuza uMaria ukuthi lento engibhekene nayo ngizoyamkela kanjani ngoba mina nginukubeziwe ngokocansi. How will I be able to not have low self-esteem ngoba omalume bayazenzela ngomzimba wami? Oh my God. Oh bailo. Lona kambi. Elela Yebo. Ubaba akekho empilweni yami. Akekho ubaba empilweni yami kodwa kusho ukuthi awuzinikele kumuntu ozoba ifather figure kuwe. Lento ishoyo ngilosi ngizoyamkela kanjani ngoba abaningi sebeyangazi. Oh moyo engcwele. Noma ngithi ngiyazama ukuyithanda kodwa angithandeki. Ngizoyamkela kanjani lento oyishoyo kimi moya? Ngoba I am beyond repair emehlweni abantu. Ubaba ukhona kodwa wondla kwenye indawo. Mina ngikhona akanaki. Bengidingi father figure kodwa uwe nkosi washeshe wayithatha. Sengifuna noma ngayikuphi. Sade dada baba sayalina no kotela. Ngoba nginababa, nginamama, ngihlala nomalume. Umalume uyangithinta. Ngoba sengisaba nokukhuluma. Ngoba uzongixosa. Awunayi balo. Lona khambi. Elela pha. Ezinye ingane ziyakuthola zikufunayo ngoba isimo sasekhaya siyabheda isimo. Oh, angisazithandi baba, angisaziboni inkosi. Lona khambi lapha ke. Oh nangu Jesu uyakubi.
lona khambi lapha ngempilo ngaba ngikho lapha ukube ngaba abazali bakhona awuJesu ukuphi ekhaya bawukuphi ilona khambi hele lapha ke okubi angikhali phambi kwabantu kodwa umqamelo wami sewaba indawo yokudonsa inyembezi engisikhalayo emini oba yilo alikhambi ele lapha ho okubi oba yilo ilona khambi ele lapha ngena ngisuseni pulpit hey oba yilo nalikhambi sa la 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 abantu lapha abathi yebo Nkosi ngiyakuthanda ayikodwa kuningi okusekwenzekile ngiyahluleka Nkosi overlook izinto yahluleka uNkulunkulu yahluleka ukunderstanda ukuthi why mina why me why mele ngihlale kulesimo esinje lapha abanye abahlale esimene esinjena. Why should I struggle? Ngalendlela engistruggleisha ngayo. Ngiyahluleka ukuxola futhi. Phuthuma uzela ngaphambili. My God. Ele lapha ngiyacela. Ngiyacela sithandwa sezulu. Ngina baba. Ngina suicidal thoughts akekho zowazi. Ngathi ngalimala kakhulu kunalokhu. That's when I feel appreciated. Oh, ingwele. Angisiboni isidingo sokuhlonipha. Ilona kambi. Ele lapha yebo. Ele lapha yebo. Ilona kambi yebo. Lapha yebo.
yilo ngoba ilona khambi elelapha lo Isekuyibuhlungu. Mfundisi Baba Mashego ngicela ukuthi nje udlulise isandla sakho bese meqeda ukudlula isandla bomama ngicela la qeda khona ukudlula isandla sikamfundisi bese niyabakha niyabanga nibahage nibaqinise ngoba ngeke baphinde babe kanjena ukhona umoya oyingcwele ukhona umoya oyingcwele ukhona umoya oyingcwele ukhona umoya oyingcwele cela ningenzeleni kanjalo bazali bami udlulisa isandla nje mfundisi bahake mamfundisi Sengilimele kakhulu Nkosi Jesu. Sengilimele kakhulu Baba. Ulungile khale undlwini. Nale wundo elithobisayo nale wundo